Ngiyanibingelela bafowethu, ngiyanibingelela kukhanya kude TV, ngibingelela ama viewers nje wonke bafowethu. Usithembiso Celeke lo, King SMC, Mr Delicious, uShoti bafowethu. Ya ngibingelele nje nabaphathi bomkhanya kude Vusi nokhulekani bafowethu. Phinde ngithi nje shout out bafowethu kunona nina nonke. Babuke bomkhanya kude siyabonga nje kakhulu. Igalelo lenu siyalibona. Kuma comments siyabona, niya commenta siyabona bafethu, niya subscribe, niyaqhubeka, niya like, nenza yonke into. Keep it up bafethu, siuphushe nje umkhanya kude bafethu, i-channel nje bafethu, siyenze kube i-channel yethu bafethu. Siyazi nathi ukuthi isiza kanjani in terms of information mhlambe abaningi bethu bebenganayo, yabo. So la ngizongena ke kwesinye story, yeah, lapha ake ngiqale nje kanje. Before ngiboshwe bengikholwa ngaphandle, bengikholwa, ukukholwa kwami ngikholwa nje ngine branch ebengiyihola, ya ebengiyihola ngaphansi kwebandla laseMlazi. Nganikezwa nje authority ngimncane, ngenxa nje yegrace uNkulunkulu abengiphe yona, igrace nje ekuthenini mangikhuluma indaba zezulu sizwakale kubantu, ngoba kukhona lento yokuthi bazosho ukuthi hayi usufuna ukushumayela yini makhaya. Ke ngizwe phela abanye labethi awumfundisi, hayi nisho kahle. Khona lento le engifuna ukuthi ngiyiveze kancane nje. Siyazi ukuthi bafethu evangelini siningi izinto eseyikhulunywa manje. Uma ungabuka iChristianity nje, sekunama doctrines ahlukene, noma angithi nje ngesizulu izifundiso ezihlukene, yabo. Inkolo iyodwa, it's Christianity, but mawuthi uyabuka ama doctrines akhona ahlukahlukene. Ibandla leli lithile lithi hayi thina sikwenza ukuthi kuyenziwe ukuthi, yabona. Kanti cha, it's not ukuthi kuhlukene idoctrine, because kahle kahle phela if singama Kristu okusho ukuthi silandela uKristu. Uma silandela uKristu kusho ukuthi yipi imanual yethu yiBhayibheli, izwi likaNkulunkulu. Okay, abantu abaningi bafethu abasafuna ukukholwa noma bafuna ukusindiswa ngenxa yokuthi bezwa insindiso idemonstratewa, noma bezwa insindiso ichazwa, ielaboratewa ngendlela ebenza bengabi comfortable ekuthenini bangasindiswa. Abanye abafuna ukusindiswa ngesimo sokuthi babuka abantu abasindisiwe ukuthi baze baphakama bo, yabona. Bababone ngazi ukuthi ngeke mina angizukwazi ukuba, yabona phela mina ngumuntu, angiyona ingelosi, yabo. Of which vele sonke nje emhlabeni bafethu singabantu, ayikho neyodwa ingelosi yakuyabo umuntu, futhi akekho noyedwa umuntu okoba ingelosi. So ingelosi nje, umuntu. Now nayi into engifuna ukuya kuyona ke, mina ngiye ngithi ke angeke uzuyiphilele wena ubungcwele. Angiyiphinde le, angeke ukwazi ukuyiphilela wena ubungcwele, yabo. Siyesibezwa abantu abaningi bekhuluma ukuthi evangelini funeke nje uphile ubungcwele, funeka uphile. Angeke uzukwazi ukuyenza leyo nto. Leyo nto yahlula Abraham, leyo nto yahlula inqwaba yabantu. Ingakho kwaze kwehla uJesu, ukwehla kwakhe wehliswa ukuthi akekho noyedwa wakwazi ukugcina incwadi yomthetho. Akekho umuntu wakwazi ukugcina ilaw le ebizwa theological kuthiwa iMosaic law.
Akekho umuntu owazi ukugcina lento ukuthi ungabulali, ungaphingi, ungebi nana yonke lemthetho oyibona lapha Exodus chapter 20. Akekho noyedwa umuntu owakwazi uyigcina, ingakho kwaze kwehla uJesu. uJesu wafika yena wakwazi ukuyigcina. Bekukhona abantu ke bekuthiwa abaFarisi eBhayibhelini. Uyazi laba abantu bebenzana? Into ababenza labantu bebefundisiwe in terms of law, iMosaic law. So iyona into bebeyifunda leyo. Ingakho uJesu uma usufika la kuma 4 gospels, uMatthew, Mark, Luke and John, umuzwe ethi nina ukhuluma nabo abaFarisi uthi nina nicabanga ukuthi ukuphila kusembhalweni. Ukuphila okuphakade akukho embhalweni, kodwa ukuphila okuphakade kukimi ezisho yena ukuthi kukuye. Yabo. So bona bacabanga ukuthi ngoba kufanele futhi sibe neunderstanding ukuthi yini imbhalo. Imbhalo iOld Testament. Yonke lawo prophecies, umthetho nana imbhalo leyana kuthiwa ama scriptures. Kodwa uma usuzongena kwiNew Testament akusiyimbhalo le. uMatthew, Mark, Luke and John ama synoptic gospels lawo. Bese kulandelani? Bese kulandela ama letters, kulandela incwadi yezenzo. Izenzo zabapostoli ukuthi ibandla selikhona benzana abapostoli. Bese kuzolandela ama letters abhalwe yibona abapostoli. Now, naye into engifuna ukuyiveza ke ukuze ngingene kulento engifuna ukungena kuyona. Mina ngiyengithi akekho umuntu okwazi ukuyiphilela ubungcwele. Kodwa uKristu ongcwelisa umuntu. Wena ngokukholwa uKristu, once wakholwa nje ukuthi uJesu wafa wavuka, uyakholwa ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu. Ususindiswa, ukusindiswa usindiswa kanjani? Lithi iBhayibheli ukholwa enhlizweni uvume ngomlomo bese kuba ukusindiswa kwakho lokho. Hayi ukuthi wenza ayikho into okufanele uyenze. Ukuthi mhlambe ufune ukuqala uyicwecweke manje uphile ngokuyicwe. Usindiswa ngokuthi ukholwa enhlizweni bese uvuma ngomlomo. Okay. Ngesikhathi kusukholiwe usuka phakathi ke manje embusweni kaNkulunkulu. Uma usungaphakathi embusweni kaNkulunkulu ke manje usunjani ke manje? Yezwa lo, usuyaqala ke manje usuyafundiswa ukugcina konke. Ngesikhathi ufundiswa ukugcina konke nakhona awukwazi ukuzenzela ukugcina konke wena. Kodwa ngoba wena usuke uKristu noKristu esekuwe. uKristu njobe sekuyena okufundisa uyena ukuphila ubungcwele. Uzwe izinto ezithile usuyinyanya ngoba usungaphakathi embusweni. So laba abantu abambe beshumenda ukuthi abantu abayeke ukuthi wara babiza ifebe bathi wara wisifebe ukuthi ifebe ayidinge elalelani bazalwane. Lalelani nje babukeli. Leyo nto leyo ayikho leyo nto leyo. Fana labantu ngoba nakho uyakholwa la sefuneka kulandele manje. Uyabo? Uye edobheni uyakade uyethu phela ubuye nani ubuye nobani behamba nobani bephethe leyo nto leyo iFarisi spirit. AbaFarisi ababenzela uJesu bemlandela ngoba befuna into abazombamba ngayo. Uma singabazalwane thina sigadani kodwa siyanakekelana, siyaqaphelana. Uma kuthi uqaphelana yini lengikhuluma ngayo? Ngikhuluma ngokuthi uma unenkinga kufanele ngikwazi ukukusiza. Not ukuthi ngibuka ukuthi uzowa yipi uwiki la bese ngibukisa ngawe ngokuthi uwiki la as if mina nginawo ama weakness. You understand? Okay. Ngingenele ke jele. Uma ngingena ejele ke ngingena ngikholwa kanjalo. Kwenzeka leli icala. Ngifuna ube nale understanding ukuthi abantu baqale babuka kanjani ke abantu. Wabantu bazuthi phela umuntu uma ekholwa useyingelosi. Kanti cha phela noma ukholo unawo akekho umuntu onawo ama weaknesses zakhe. Angena ke jele. Awube ngifike jele ha ngiyakholwa nala. Hayi sakholwa. Ngangena kwenye section kwakuthiwa isesi1. Khona mangifike esi1 ngafika awunazi incinko. Hawu ngathi mina kukhonzwa phela kwathi hayi so kuthatha ndoda sikuyise esontweni ngesonto. Hawu hayi ayikho inkinga. Yabo lo wasengiyakhusha ukuthi hayi nanga umfundisi yabo. Lo mfundisi uyisiboshwa naye. Nanga umfundisi okuyena omholi wesection. Yabo hayi nanga hayi sixhumaneke naye sikhulume kube mnandi kube njeyani. Yezwa lona. Ngize ngisuswe endlini engangade ngifike ngoba ngafa kwe number 3 mina.
enamatriki kwangekho umuntu okholwayo, enamatriki kwakuyibhenyelwa nje lapha endini, kubhenywa yonke into, kubhenywa philisi, kubhenywa ungakubhenywa nsangu. Nami ngangigcina sengibhema phela ngenxa ye-stress yabo, sengibhema iy'nsangu nani, ngakhishwa kuleyo ndlu leyo, ngafakwa endlini la khona abazalwane, ngaqala ngahlala nabazalwane, yabuya manje i-identity yami yabo. Sihlaleke nalabafethu kube mnandi, siyakholwa ejele yabo lonto, nami ngaqala mfethu yabo ngaba encouraged yabo lonto. Ejele ke kukhona lonke uhlobo lwabazalwane, kukhona amaKristu, akhona amaNazaretha, bakhona abapostoli abayi12, ikhona awufakazi bakaJehova, bakhona amaRoma, akhona amaweseli. Uma ufika nje khona ngeke ungakhonzi uma uthi ufuna ufika ukhonze, uzofika ukhonze. Ejele ufike uphile leyo mpilo ofuna ukuyiphila, wena oyifaka labo bantu abayileyo ndlela ofuna ukuyiphila. Ngikhumbula mina ngifike ngathatha inombolo elokhuzeni eyitoksini, ngiya nje ebhantshini eMedium B yabo, sengigwetshiwe, ngiya nginale ngqondo yenombolo ngoba ngibone phela eMedium A ingekho lento yokukhonza nani. Besiye sibizwe ngaphandle nje amaphoyisa la ukuthi uzani nizothandaza, kuthandaza kuphela kanti bengakhonzwa yabo. Ngingazi ke manje mhlawumbe sekuyakhonzwa nakhona. So mangifika la mina ngiyathuka ukuthi khona inkonzo kuyakhonzwa njalo ngesonto. Awu yabo manje ila ngathatha khona isinqumo sathi no phela mina ekangikhuliswe kanje yabo, kayiqonda igebengu ngayitshela ukuthi lalelani ke madoda, lento yokuthi ngiyinombolo nani cha, angikhuliswanga mina kanjalo ekhaya ngikhuliswe ngokukholwa uNkulunkulu. So uma ngifica njengoba ngifika la ngifika kanti ikhona lento yasekhaya, hayi ngeke madoda ngicela ningidedele nje ngingene kulento. Kwakhona bathi hayi aliki igethi lokuphuma wara bathi abanye cha myekeni nje ushuthi ezwa lonto. Hawu kwakuphuma kwami kanjalo, ngangena ekukholweni, ngahlala nalabafethu kuye ngihlala nabo. Bafethu sihlalile-ke sidi isikhathi sikholwa kanjalo, sikhonza njalo, sikhonzwa njalo ngomgqibelo nangesonto yabo. Part nensuku ntambama njalo ngabo 4:30 siba nama prayers yabo lonto. Nje kuyathandazwa nje kakhulu. So kuthi ngelinye ilanga ngibizwe enye inciko ehlala nalomfundisi lo kuthi uyena ophethe section oyisiboshwa, ihlala kulo section. Enye inciko nje umunye ubaba wakuthiwa weXhosa esasikhonza naye. Athe Makhaya, ngithi mina yini kwenze njani ekuseni nje kusanda kuvuka exercise, yini kwenze njani, ngithi mina ngisaphuthuma emsebenzini, kwenze njani manje? Uthi hayi ngithi angikhave manje nje ungakayi emsebenzini yabo, bengithi ngeke ngisakufica futhi yini ndaba uphumanga ngalezi zikhathi zocleaners. Ngathi mina cha ngiphuma ngeke azocleaners, ngeke ngathi nje cha ngizophuma sengivula exercise yabo. Bese ethi hayi kunenkinga la mfethu, usibani usho lo mfundisi, usibani hayi ngeke ngisamtholi kahle. Ngithi mina usamtholi kahle kwenzekeni manje? Athi hayi ngeke ngisamtholi kahle, le ndoda mina ngisazukwazi ukuyilalela manje. Ngithi mina hawu awusezukwazi ukuyilalela kwenzekeni? Athi hayi lungile mfethu, mhlawumbe kuyoze kuvele ngelinye ilanga ngoba ngifuna kube ngazi ukuthi sengithe ayingayinaki ke nami leyo nto, angiqhubeke ngiyele emsebenzini. Madoda ngiyantshela kwahlambe kwaphela 3 months emva kokuthi lo wakhulume leyo nto kumina. Uthe ekseni kwafika yena lo mfundisi endlini yami. Yeso. Wayehlala kwenye indlu, mina ngihlala kwenye indlu. Wafika endlini yami, Makhaya. Mfowethu, kancane ayisiphumelela naye ngaphandle, ethi mfowethu usengenza inkinga la. Ngithi mina usuwenza inkinga. Yabo. Ngithi wenzeni manje mfundisi? Athi ayisengenza inkinga la mfowethu. Ngithi angilande kuwena kuzona zonke inceke esinazo la esectionini. Ngibuke wena ngakuthemba ngokuthi in terms of ivangeli. So angiveze lento ke bazalwane noma babukeli. Nawe noma ngikuthiwa ukholwa usemsebenzini, noma uthiwa akukho emsebenzini, mhlawumbe unabangani. Uma unabangani khona umngani wakho wazi ukuthi lo ngiyakwazi ukukhuluma naye lo, uya understand. So naye lo wenza kumina ngokuthi uyazi mina iperspective yami according to ivangeli, ukuthi mina nginawo lento ethi akekho umuntu ongenayo weakness evangelini. So asikwazi ukuma ngeweakness yomunye umuntu, kunokuthi sime ngayo, simxeke ngayo, funeke simsize kuyona. Ngoba nami lenginayo uzothola ukuthi yena akanayo.
le anayo yena mina nginayo. So ubani ozosiza yena kule anayo? Imina ngoba mina nginayo le anayo yena. Mina ngizosiza ubani ke kule nginayo? Uzosiza uyena ngoba yena kanayo mina le weakness enginayo. Yabo. So afika ngichazeleke ukuthi kunenkinga enzeke ngithi mina kwenzekeni. Athi yena emfowethu la hey sekwenzeke enye into. Ngithe sathi nje kusenzeke enye into kanjalo kuvele kuqhamuka umunye umfana athi uyabizwa emaphoyiseni. Bafowethu. Ayathatshweka izwe emaphoyiseni. Lesikhathi ke esayiswe emaphoyiseni bese yeza lo okwafika mina eqaleni wathi hey le ndoda ngisayitholi kahle. Ayavela ngichazela ukuthi hayi le ndoda le isibanjwe igibela imfene la. Ngithi mina isibanjwe igibela imfene. Imfene ejela iphi imfene ejela musana ukudlala ngathi namadoda. Igibela imfene kuphi khona manje? Kuthiwa hayi usebanjwe ethafaza umfana la. Ngithi mina yabo. Ngithuke nami ngithi ngikutshela ngomuntu umuntu obethenjiwe ejele. Ethenjwa amaphoyisa ejele. Ngithi mina musuqamba amanga wena. Ethe ngithi mina ubani loyo? Kanti lo mfana semthafazile. Noma lo mfana sethe ukuthi kumthinta ngenduku yethusi. Yabo umfana akwade ehlala endlini yami. Yena lo mfundisi weza kumina wathi lo mfana ngiyamazi ngoba mina lo mfundisi ngamfica esevele esekhona ejele. Ekade wagwethu. Wathi hayi lo mfana besinaye sihlale na nje wena sithe wena amagayi ungakafiki. So ngiyambona mfana uright manje ngifuna recruiter naye abe inceku njengathi. Kanti uthi ufuna umrecruiter abe inceku njengathi nje. Hayi ukuthi ufuna umrecruiter abe inceku. Bezwe lo. Ufuna ukuthi yabona lo nto amdedele ngenduku yethusi. Yabona. Ufuna ukumthafathafasa. Yabo. Hayi wamthatha ngempela wahamba umcela emaphoyisa ethi ashintshintshe. Wayishintsha indlu ohlala naye. Sengiyaluzwa ukuthi sengicazulela ukuthi yabo into bangathi ngiyakutshela nje. Besibabuka labantu bebejola straight endlini. Ngithi mina lalela ke. Uma siyinceke uma sihlangene bese wehlangene siyakwazi ukuxoxa ngamacala ethu angithi. Yabo. Uthi nje nami ngiyaxoxa bafethu mina ngaboshwa rape kanje no umunye axoxe. Hayi nami ngaboshwa ukuthi noma boshwa. Yena wayengakazi asixoxele ukuthi waboshwa yini. Ngize ngizoyithola leyo nto manje ngokuthi sekwenzeke lelo cala lelo. Wathathwa wasuswa section wesicabanga mfethu izinceku zakwamanye ama section ezafika section yethu zeza kumina nazo emakhaya ikwenzakalani la le ndoda kuthiwa ibantu igibela imfene. Yabo shuthi language yasetshele bathi ibantu igibela imfene ngithi ibantu kanjani igibela imfene manje yabo. Kuthi hayi le ndoda le kuthiwa bebese toilet angazi ebusuku kanjani. Ibanjwe nje impela babanjwe nje oqotsheni. Bebanjwe izingiboshwa bathi mina inkinga le. Yabo ngathi mina cha mina ngazi ngizwe nami kushiyo sengibuzwe lezi zincingi nami ngizwe kushiyo nami. Wathiwa kodwa yenzani le ndoda iyashintshwa yiswa kwenye section. Yabo. So kanti efonini yami neme nginayo ejele. Usisi wakhe lo mfundisi ubenokuthi lo mfundisi ubenokufonela usisi wakhe efonini yami. So useyafona usisi wakhe useyangibuza ukuthi awu uphi ubani ngithi mina akasahlali la section usehlala kwenye section. Yabo. Bese ethi awu yini kwenze njani? Angithi lo mfowethu lo wafika kudala mina ngifike ejele mhlawumbe seno wayesena 5 years yena ejele. Ngifike mina sena 5 years. Sehlale 5 years ebhantshini. So lo sisi ushuthi useyalazi ijele lihamba kanjani. Athi awusekwenze njalo usesuselweni lapho manje. Yabo. Ngibone nami ukuthi kunokuthi ngikhuluma amanga. Kufanele ngivele ngikhuluma iqiniso manje. Ngamtshela ngathi la ndoda la kusolakala ungathi ilale nomfana. Avele usisi hawu kodwa uNkulunkulu wami ngithi mina kanti sisi wakhala kangaka. Wathi hayi. Kanti uyoza iyeke nini ubhuti lento yakhe? Ngathi mina uyoza iyeke nini lento yakhe? Ngithi ngicasa ukuthini sisi manje? Wathi usisi hayibo. Uyabona nje beboshiwe manje. Uboshwe kwesibili manje. Icala liboshelwe manje kwesibili isodom rape. Walala nomfana omncane. Wake waboshwa nasekuqaleni eboshwe isodom rape futhi ngathi mina ngabona ukuthi kushuthi ingakho kade engasitsheli ukuthi wayeboshelweni yena. Sasithi masixoxa ngamacala ethena angaxoxi ngelakhe. Hayibo ngikutshela kwathi dudu wesekwenye section laphana. Kwathi dudu awuphelanga futhi u6 months. Hayibo sathi siyezwa futhi usephinde wathafaza umunye umfana. Ngikutshela ngomfundisi of nina mhlawumbe ngicathi kuyadlalwa eSouth Africa. Yabo?
So yini ke ngifuna ukuyisho uyabona ke nangu umfundisi ukhuluma kanjalo ifebe wara kanti ubhizi uthafaza abafana baphelile abafana sebethi mabehlala etoilet abasawuqedi ngisho 2 minutes bahlala 1 minute kuthi pu uyayizwa lonto umbona umuntu esephuma manje ngathi kade cha nomuntu ade cha uhlala isikhathi esithe kuba ngconywana kunaye yayizwa lonto ngoba phela manje usekuvulekile lapha usevela akhiphe nje kuye konke esemthambi ukuthi phu uphelile nya. So bafethu into engizama ukuyiveza ke la ukuthi kwenzeka into enjengaleyo ngithe manje nami sengiphuma ke eminyango ayinazi le dosi enzeni ungabona umuntu engathi bahamba bababili babafana ngathi babangani bazwana kanti kuyathandwana lo moya nje ongenile bafethu angiwazi ukuthi ngawuchaza kanjani. Oh hey kunina abantu besifazane ningakagana niyokana bani yabona indlela nje sime ngayo sazi ke kuthiwa ama rights ase South Africa bafowethu kodwa nje into engizama ukuyisho ke izimo enjalo yikhona ke ejele bafowethu uzwe kuthiwa ejele hawu unamanga lo njobo wethu yi28 nje avele bamenza njalo lalela lapha ejele akusebenzi ukuthi awenziwa kanjalo ngenombolo kuphela khona vele abayisebenzisa inombolo ukwenza lezo mkhuba yabo leyo kodwa futhi khona abanye abasebenzisa futhi ezinye izinto uthi uyabona umuntu engikhuluma ngayo mina wayengayishaya inombolo abasebenzise ezabo indlela lo mfana lo wamthatha wamthafaza kanje umfana obengena visit egwetshwe u60 years lo mfana wayegwetshwe u60 years futhi befuna kahlala 30 years ejele akana visitor so yena uyakwazi ukunikeza lezi zinto ukuze naye umfana akwazi ukuphila wabonja akavula izinto yabona lonto le wabonja kunani ukuthi avule izinqa nje noma engangena etoilet 1 minute akunankinga mezokwazi ukuphila nje ejele. Kade ngisho khona abanye ade bekhomenta la kumanye amavideo bethi ayikho lonto e20 ngoba uthi wayo28 nje bakwenza nje ngithi mina lalelani uyabona bafowethu ngisho ngitshela mina ukubethu mina kwenza kanjani mina ngisiyo umuntu oyigwala lokukhuluma ngezinto abe ngizonitshela nje iqiniso ukuthi hayi cha nami ngathi ngithi ngagcina ngithafazeka uyabona ngoba lonto ngaba yingiphethe kahle ngabe kuyimanje ngismile kanje ngaba ngihlahla amehlo kanje loba nihleze nithi ungawavuli kangaka phela amehlo ngaba ngikwenzi lokho kube kuthiwa ngoba ngabe uyangibona na ukuthi ngikhathazekile ngoba phela leyo nto ayincane leyo nto i-trauma yangempela enzima kabi ukuthi uthafaziwe. So abanye bayivumela ukuthafazwa abanye wezwa lo ejela isekho lento usho i-rape ureshiwe ayikho lo nto usuke evumile lo muntu bese qamba amanga lapha namase kuthiwa ivumelwana abavumelene ngazo lo umthafazile akasamniki lo nto abathe uzomnike yona bese ihamba lapha ethi ulale nami ngenkani amaphoyisa keje lahlakaniphe kakhulu ngimzwile nje lo bani lo nangu lo jele kade ekhuluma la ethi hayi ejele yabona into engiphathe kabuhlungu maye ekhuluma indaba ukuthi akekho umuntu ophuma ejele ephila kahle kanda lento mfuthi ngiyaxolisa mfethu ngifuna ukuyikhuluma le yabo ukuthi ephila kahle ekhanda yabona nje lonto le into engekho leyo yabo lo umuntu nje mina ngishaka ayibona kuyimanje le channel angibone ngifuna ngizomtshela nje ezwe lo muntu lo omunye wamaphoyisa laba ayitshetha phakeme kuneyiboshwa la lo uyezwa lonto le uyezwa lonto ngizokutshela nje iqiniso leyo nto le akhona amaphoyisa njalo abona ukuthi angcono kunabanye abantu uthothi noma ufika uvakashelwe untombi yakho laphana bayishele bethe uthandana nesiboshwa wena lo muntu uyabhejwa la yilo lo hlobo lamaphoyisa lo muntu angiphiki akhona iboshwe iphuma seyithustekile emqondweni but not zonke nani mabukeleni ngofakazi bami bakhona abantu ababoshwe abantu abathandiwe uba baphuma kanjani bahlanye abanye bahlanye abanye bayahlanye yes kuyenzeka but mayisethi yena wonke umuntu ophila ejele uphuma esethustekile ukhuluma into engekho masethi wonke umuntu osejele uyabhejwa usuke kuphi kade chaza yena futhi ukuthi maselivaliwe ijele basoye bengasekho bona ila kuqala khona wazi kanjani ukuthi iqalise so kwenziwani ile nto engikhuluma abafethu iziningi izinto ezenziwa ejele umkhanya kude TV lo bafethu uqhubekani subscribe ngiyazi seningene kwenye mhlawumbe ngizobuya ngithi ukungena nje kule danki.